Ohlupheko, inhlungu nensizi asaziwa. Haleluya. Kwesinye isikhathi ungacabanga ukuthi abantu abashumayelayo bashumayela ngoba sebenqobile. Haleluya. Kodwa siyawuthi ubhali kwenye indawo ukuthi sicindezelwa imihla namalanga. Haleluya, sibonakala njengenkuthi. Haleluya, izinto ezokulahlwa. Kodwa kuko konke lokho siyanqoba. Haleluya. Wacabanga ukuthi abafundisi uma babona beshumayela begqoka amasuthi, cabanga ukuthi banqobile. Hayi, hayi, hayi. Kuyaliwa. Indlela isende. Hey. Haleluya. Indlela isende. Haleluya. Ama-challenge aseza. Kodwa kuthi ngekho umuntu ozanqoba le challenge ayingcwabe engajongenye ayinqobe. Hey. Haleluya. Malibonga igama lenkosi. Ah, Nkosi. Jesus. Abantu abazangcwaba. Yinqobe uyingcwabe ngoba sikhona ezizayo. Haleluya. Ngiyamthanda ugoalkeeper. Haleluya. Ugoalkeeper la kwi-professional elibhola sizibukela e-TV. Ibhola ithi isizile inqobile ibambile. Kube kungenenye la. Haleluya. Akusho ukuthi ngokuthi ibambile le ibhola ezayo akangayidongi. Ngifuna ukuthi unqoba unqobayo kodwa ulindele. Khona ezayo. Ingcwabe. Haleluya. Udlule kukho manje ngigama lenkosi. Uthi uPaul ngitsho ukuthi sengigqibelele. Uthi angitsho ukuthi sengigqibelele kodwa ngifuna kona. Uthi ngifuna isibane ebumnyameni. Yazi ngiyamthanda umuntu ongaboni asekhona ezabani ke ngoba. Haleluya. Ngiyamthanda umuntu ongaboni. Haleluya. Uthe ngaboni umuntu ongaboni. Haleluya. Bengekho abantu abambambile. Akami ngoba kaboni. Amen. Haleluya. Oh, amen. Haleluya. Uyazi ukuthi noma engenamehlo kodwa inyawo zakhe noma ukuhamba kwakhe kuzomlethela amehlo. Uvakala. Amen. Haleluya. Umuntu ongaboni uthe ngaboni aphuthume ahambe senjenje. Athi noba ngilahleka but apho ngiya khona ngizofika. Noma ngihamba ngibamba wrong, noma ngihamba ngingena eludakeni but apho ngiya khona ngizofika. Hleli phansi. Ngifikelela kwindawo Njalo. ezirongo kodwa apho ngiya khona ngizofika. Jesus. Umuntu ongaboni uzozabuzisa athi angikwazi uba ngubani kodwa Nkosi yami apho ngiyakhona ngizofika. Angiboni ngiyaphuthuma. Angizuzi ngiyabona. Jesus. Hey. Haleluya. Siyam. Haleluya. Hallelujah. Kudingeka abazalwane baphuthume. Zithi zikushayile. Uvuka ukuthi amandla kasekho. Makuthi uhambe ngamadolo uhambe ngamadolo. Uhambe. Haleluya ngoba idestiny yakho ayikho kule ndawo kuyo. Haleluya. Hallelujah. Angizwa ukuthi sengikubambile. Hayi Nkosi yami. Elizwi lenkosi yami limnandi kodwa ngibona nesikhathi sami. Haleluya. Angisho ukuthi sengigqibelele. Uthi umshumayeli omkhulu. Odlule entweni. Ovule amabandla amakhulu. Washiya ibandla eRoma. Washiya ibandla eKorinte kwabaseKorinte. Waya naseGalantiya. Haleluya. Washiya loo mabandla kodwa uyabhala ubhalela kwayibandla laseFilipi. Uthi bazalwane no ningacabangi ukuthi sengiphelele. Ningacabanga ukuthi ngikubambile. Zithi izinto zingishaya ngiyaziziba ngijonga uKristu. Hayi, shumayela phansi. Sengathi uphelele la entsindisweni kudingeka abantu abazawuziba. Haleluya. Uthathe ezakunceda wena engazukunceda uthathe uyilahle phansi. Hey! Haleluya. Uthunywe kimi ke namuhla. Nguzwa kahle ngathi uthunywe kimi wena. Hallelujah. Hey! Nguzwa kahle. La endleleni yensindiso thatha ezakunceda. Haleluya. Lo Nkosi namandla ngani abanye pha. Thatha ezakunceda. Akubona biza kulimaza thatha. Hey! Haleluya. Mawubona ukuthi lokhu ngokusondela kusisilulu kuzokulimaza. Suka! Suka yena mphathi! Suka! Haleluya! Manje uthi uPaul konke okwakuyinzuzo kimi ndasayindiva ngenxa yobukhulu bakumazi uKristu. Zithi sobi bezikuthanda zikubiza ngomngane my friend, kodwa uthi athi uThixo avula amehlo ubone ukuthi no, hey, that is not my destiny, angeke ngifike apho ngiyakhona. No, mabalahleke mangaba bazambeka amagama mabawabeke as long as izoni lifela phambili izoni. Jesus! Banjwa zintetho zabantu. Hayi. Hey Nkosi, asambe bawunqaba, asambe. Ngiyathemba kuJeff noba interview yamajoni inoba ithi uzazi phakathi kokufa Jesus nokuphila. Haleluya. And wazi isinqumo osithathayo ukuthi uzosimela. Ungena empini wena. Haleluya. Kodwa kudingeka abantu abangazukuyuva. Ijoni aliyi, enkosi yami, aliyi ngamazwi. Lithi ijoni elimtata bhuti linefemeli, linonkosikazi, linabantwana, athi unkosikazi uzofa tata sisadinga. Lithi ijoni no, andikwazi ukuthi nilambe nina, it's better ndifele endleleni kunoba nilambe nina. Hayi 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 hayi, makufiwe ukuba kuyafiwa, kodwa mina hayi Nkosi elamandla, as long nina nijabulile, noba mina ngingajabula, kodwa nina mndeni wami, noba nina, haleluya, ningajabula mina ngingajabulile, lokho kuyangithokozisa. Ngifuna ukuthi kuwe ijoni alimiswa endlebeni izinhlebo, ijoni alibanjwa, haleluya, endlebeni ukuthi awungithethisanga namhlanje, kodwa into eliyaziyo ipointi yayo ngumsebenzi eliwubekelwe. Haleluya, haleluya. Njengoba umhlabelo ohlabele ngangawuva kwenye ilanga uthi kofikwa ekhaya kuthe well done, well done, well done. Malibonge igama lenkosi ngoba sesinqobile. So uphala ubhala lamazwi akathi ngoba sengishumayele kakhulu ngavula amabandla, lokho akuthi ukuthi ngiyazulile. Kungenzeka ukuthi ngelanga lokugcina ngizohamba emhlabeni ngeyele esonweni ndingabi sangena. Yiloo nto okhala kaKristu athi mayebhala ngelinye ilanga athi noma izinto zifika endleleni, kodwa into endiyilwelayo ukuthi uma ngibetha ngenqindi ndiyive into engiyibethayo. Haleluya. Mangithi uma ngaba ngifuna ubetha uJeff ngenqindi ngive ukuthi ngibetha yena. Haleluya. Angathi uma ngifuna ubetha uthi ngithi ngibetha uJeff kanti ngibetha umoya. Haleluya. Ngoba ikhala lami ukuthi ngiyoba naye ekhaya ezulwini, ngiyoba naye ekhaya ezulwini. Baphike namhlanje abantu abazathi ngoba izinto zifika endleleni, abantu abazathi noma abantu bemile ngamaphutha wakho ungahlali phansi. Hey ngoba yama Nkosi yami ngamaphutha wakho. Hey! Vele ubaxelele ukuthi ngiphuthuma kona. Hey ngiyaphuthuma mfana. Khangela kona. Ngiphuthuma isibane ebumnyameni. Hey! Hallelujah. Sometimes uthola umshumane ngimamele kuJehova. Uthi abantu uma ngabe bekulimaza kungekho umuntu okuvuselelayo. You have to heal yourself. Hallelujah. So uhambile ama-counseling nakhona baxelele ngamaphutha wakho, bonke baxelele ngamaphutha wakho. Kumele uhambe uye koneni uyothetha noThixo. Thatha izwi ufunde. Uthi noma ayikho incwadi yentshumayelo, noma kungalungile namhlanje, kusasa kuzolunga. Yonke into inexesha layo. Emhlabeni kunexesha lokuvuna, kunexesha lokutyala, khona ixesha lokuhleka, khona ixesha lokhala. Yonke into you have to heal yourself. Hey, udleni mphathi, Nkosi yam. Nalizwi lakho zincede, hayi, zincede ngoKristu, ngoba manje sihamba nabantu abalinyaziwe, abakhathele endleleni, emoyeni, abakhathele, bathi balinyaziwe, bebambe ukuthi balinyaziwe, bengabe bayazinceda nalizwi. Heal yourself, heal yourself. Hlala phansi uthandaze, uthi, "Baba, ndinikeze ivesi engizophila ngayo," uthi sekuthi noma izinto zingishaya, ngihambe ngifike ngilithile ivesi lami, ngifunde. Haleluya. Atohlala athi noba zingahlupheka oko.